Lakinina maNazaretha, angishumayeli namhlanje, ngenixoxela lakinina akulungile. Uyayizwa imbongi le ukuthi ithi ithi imbongi uxova isizwe sakwaShembe nje, kazi uyokwenze njani ngamdla iminwe ikhotha. Ngahlala ngingayimnakile le nsizwa lokuthi yini le nto. Hawu, ngelinye ilanga ngathi uyihlola le nto, habe iminwe imikhotha phela usuphumile umphefumulo, ngoba wena ufaka ingubo emhlophe ubiza uShembe lo manje umgovuzayo. Lento engiyikhuluma ngeyaleli cala, omunye wethu othini ngamlimini, kodwa kuyokwenza njani? Uyofika thini ubhombela? Uyofika thini uma uthi uNkulunkulu kaShembe musa ufice usizi, kodwa ube yisitha sakho uShembe? Kulokhu kwasuka kubabamkhulu-ke, bantwana baNkulunkulu. Uma uhlala kulesi sihlalo engihleli kusona, kufanele uye enkantolo. Uyazi ukuthi nami ngiboshiwe nje, ngimile nje, ngiboshiwe emajajini amacala amabili, kodwa-ke ngoba ningithengela abameli, abameli bathi hayi, noShembe wathi hayi, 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 novimbeni ukuze ubone ukuthi nguShembe ngempela. Ngihamba amacala wonke, uShembe wangempela kuyaboshwa, ngisho abamkhulu waboshwa. Kodwa ngeke ibhidlike le nto, ungakhohliseki. Ukuthi ukuphekula into engapheli ekhanda lomuntu. Behluliwe ke kodwa laba, bazophumelela impela, ngibona lidonsa nje, ngeke bazoba lokhu. Lo munye ufune isikhwama samaNazaretha, imali esebhenki, bafuna leyo mali yenu, ama-akhawunti ngisho ayisithupha anezimali ngezinhle zenu. Manje ufuna ukuthenga into nje noma yini ngayithengalo, manje bafuna leyo nto. Ngiyazi ukhona-ke abameli abahambe behlola bavezele abameli izinto, kodwa ngeke baphumelele. Kodwa la khona khona uShembe uyiqiniso, kuyayibonakalela. Bona bazophoxeka bona. Ngeke nginitshele iqiniso, uyabona lesihlalo sike sahlala Ubaba ilanga. Isihlalo ekuyisona futhi leso, wathi uma isuka umkhulila ngokwehla inyanga izulu. Mayisuka inyanga yezulu kulesihlalo sona lesi, yiso lesi kwase kuhlala uthingo. Bakhohlisa iy'ngane zakithi. Cha, wena uma ungase wenze nje izolunga le nto, uzoba wena, kanti ayihambi kanjalo le nto. Umholi noma umuphi ukhethwa omunye, awusuki nje lapho uyilunga lebandla usukhomba umholi, ngoba uhlakazalela ibandla bazolwa abantu la beyinqaba kuchitheka igazi, kanti uma kusha embabanga. Wase ubaba engiphathisa nje umuntu ongathi manje enganakwa, owayebona owayengibeka phezulu, engithengela into ey'phezulu, ngaba ngikho la, kodwa uSathane hawu ngamnqoba kudala. Bazophumelela impela. Ngeke ujahe unyazi, mina ngile-ethnic. Ngeke bazoba lokhu. Wemanazaretha, kanti ngimuhle yini? Ngibona abantu bethi luphi unyazi. Ufikile olandela. izizwe zonke. Ifikile inkosi uMesiya, lufikile unyazi lwezulu, ufikile ufika bengathandi, ufikile ufike befunga bethi unyazi ngeke luhlale lubuse ebuhleni bamaNazaretha. Bathi bowila ngaqoshwe zinkukhu, sesabheka sabheka aliwanga kavumanga uNkulunkulu.